So ngesikhathi enza isama ngathi mina nami ngiyayithanda kodwa-ke angizongena ngigxile kwisamari encwadi ngoba uyothi uma esehleli phansi umfundisi bese yangena ahleli phansi aqale ayisamarayize kuqala ukuthi sikelaphi incwadi ngizosho ukuthi nombanyana eminyakeni ethize masithenjwe esehleli phansi eseli-analyze izwi lenkosi yobe sengene sejula ukuthi okwenze njani encwadini onanga ka-First Petro. So-ke bazalwane, so mina ngikha phezulu nje ngoba la sifokhase khona ekulesifundo sethu lesesaqala umfundisi ngesonto elidlule ukuhamba kwethu masihamba sihambe ngokufanele ivangeli leli likaKristu esabizwa ngalo noma esabizelwa uNkulunkulu. Now uPetro ngoba incwadi isho uyena umbhali wencwadi njengoba kuthiwa uPetro umbhali wencwadi Petro umfundi omunye wabafundi bakaJesu kodwa okutholakalayo-ke ikhathi eningi ngesikhathi sakudala lapha kwa-Israyeli uthola ukuthi ayibhalwa uyena ngesandla sakhe kodwa ibhalwe uyena bamazwi bakhe nalana siyathola ukuthi yayiyona insimiso engathi iyona yokubhala ehamba nayo ngoba phela ngalesi sikhathi kwasekuyikhathi zokugcina ubaba kahle kahle naye nombhalelana so wayehleli noSilas laphayana ukuyasho ukuthi bahleli umzalwane wakhe uSilas eyasoya kuyabheka emabandleni lawa emabhalele uthi nani nomzalwane uyambonga so ngoba nguye lona othatha amazwi akhe wawafaka lapho. Kuyasoleka futhi nanokuthi uyena uSilas owathatha le letha wayidlulisela kulabantu ababhalela umpostoli uPetro ngaleso sikhathi. Now njengoba sengishilo ukuthi kwakuba khona ngaleso sikhathi abantu ababeba neskill sokubhala okwenza ukuthi kube lula ukuthi bakwazi ukubhala. Now le ncwadi mayibhala ibhalelwa laba bantu abalaphaya kuvesi 1 kule chapter esiyifundayo, bhalelwe labo bantu le ncwadi. Cela sibafunde labantu sibabone ukuthi ubani kuvesi 1. uPetro umpostoli kaJesu Kristu kwabayizihambi abahlakazekile nase-Kappadokhiya nase-Asia nase-Bithiniya bekhethiwe ngokwaziphambili kaNkulunkulu. Now yilabo bantu-ke ababhalelwa le letha noma ababhalelwa le ncwadi. Manje babukile labantu ngababona ukuthi labantu ababhalelwayo ithina labantu ababhalelwayo akubhalelwa labantu ngoba kuthi uvesi 2 labantu laba ababhalelayo uPetro akubona nje nombala kodwa uvesi 2 uthi yilabo ababala ngenhla bese ethi abakhethiwe ngokwazi phambili kukaNkulunkulu. Ngavele ngabona thina lapho bangcwele ngathi
uPetro wayebhalela thina lapha ngoba njengabangcwele ithina esikhethiwe ngokwazi phambili kaNkulunkulu ngaphambi kokusekela kwezwe hayi amahlangano bazalwane ngaphambi kokusekela kwezwe sasesivele isikhethiwe shuthi ayigcini le letha kulabantu uPetro akhuluma ngayo le letha iza kuthina le letha ukuthi sibhalelelwane ngifuna ukuya lapho mina ukuthi size sibhalele nje sibhalelelwane ngoba kubhalelwa lamabandla kubhalelwa thina le letha manje lamabandla wona awafani nathi ngesikhathi esiphila kusona sihlukile thina kunesikhathi ayibhalelwa kusona kodwa nathi sinokwethu esibhalelwe related kuloko kubhaliwe kona ukuthina bangcwele so babehlakazekile kuyashiwo lapha kuvesi 1 kuthiwa babeyizihambi babehlakazekile behlakazwa yini beyizihambi shuthi babengekho ezweni labo behlakazekile labantu bebhalelwa ithi history ngesikhathi senkosi yayibusa ngaleso sikhathi uNero yenze njani ya-attack-a ini amaJuda lapho nabezizwe lapho ababephakamisa izwi likaNkulunkulu lokho yinkosi yamaRoma ngaleso sikhathi now kwakune-persecution now ingakho kuthiwa laba ababhalelwayo ababebhalelwa laba bangena ababehlakazekile besukile ezweni labo beyizihambi kwamanye amazwe akuthina labo bangcwele ithi la so now indaba Peter ayibhalele incwadi mhlambe ngaphambi kokuthi ayibhalele incwadi kukhona umuntu umzalwane engimthandayo lo mzalwane ngimthandela i-honest yakhe laphayana kuvesi 13 wayengenayo uSilas kuphela kodwa wayenoJohn Mark enye indoda ayenayo lapho so mina ngithi ngiyamthanda njalo kwesinye isikhathi mangikhuluma ngale ndoda noma kuyinsizwa ngaleso sikhathi mangikhuluma ngale ndoda ngivele ngicabanga isimanga sayo ukuthi kwathi nje kusasetshenzwa yavele yabaleka yathi kwele eJerusalema so ngiyithandela ukuba honest kwayo yathi mina sengikhathele ngathi yasho njalo ngesikhathi sihamba noBarnaba noPawulo bayabhizi bayangena emabandleni bahambe beshumayela wathi esuka nje uJohn Mark avuke yabuya mina kwele eJerusalema akusayi kodwa ngoba wayekhethiwe akagcinanga ngokwela eJerusalema now bengifuna ukubona ukuthi azahambe naye nje uPetro usukaphi nale ndoda lo kunjani uJohn Mark usuka naye lapha yaku-Acts chapter 12 angazi ake simbheke chapter 11 manje sengiyazi ngeqiniso ukuthi inkosi ithumile ingelosi yayo yangikhulula esandleni sikaHerodi nakuba konke okubhekwe yisizwe nakho konke okubhekwe yisizwe sabaJuda sekumkhanyele lokho wafika endlini kaMariya unina kaJohane othiwa uMark lapho babebuthene khona abaningi bekhuleka manje into engifuna ukuya kuyona ngifuna ukuthi ngiye kulento yokuthi this man uJohn Mark akahambi nje nanobani uPetro lana uhamba nesosha elinye njengoba ngishilo ukuthi yebo laphayana wayesakhula wayesamncane seyindoda manje
uhamba nesosha elinye, akahambi naleli sosha elisala isiphele, kodwa uhamba naleli sosha elinye luJohn Mark, okusho ukuthi bangcwele, angazi, okusho ukuthi bangcwele ekuhambeni kwethu, ngifuna ukuya lapho, ekuhambeni kwethu nenkosi, ngoba kunekhathi la sibuye sintengezele khona, siye ngapha nangapha, asidingi unombani, kodwa sidinga loyo ofana nathi, ozokwazi ukusisekela, sihambe kanye naye, abe yisosha kanye naye. Uma sihamba nenkosi uJesu Kristu, angikwazi ukuhamba nobani. Mambo, awukwazi ukuhamba nobani. Uhambe la ekukholweni, uveze ivangeli lenkosi uJesu Kristu. Lingekho isosha ozothi mawuwa likusekele, ngoba akuwena wedwa ozokwazi ukuhamba. Now, wayekhethela amasosha ukuthi ahambe nawo uPetro nomunye wakhe, njengoba siza ukuthi wahlangana naye laphaya, la ihlangana khona lapha kwi-act, kwizenzo, ingesikhathi khona inkosi, le nkosi yayikhona ngaleso sikhathi, okwakuthiwa u-Agrippa uHerodi. Now, wayesanda ukubulala umfundi womunye kaJesu, uJames, which is ulokhu njalo, umfowabo kaJohane, wayesanda kumbulala ngaleso sikhathi. Wayeseyamthatha uPeter, wamvalela ejele. Le ndaba ikhuluma ngalokho. Wayeseyamthatha uPeter, wamvalela ejele. Now, kwakuyi-persecution leyo ngaleso sikhathi. Uma imvalela ejele, la sithola khona la sifunde khona, uPeter wayesephumile ejele. Eseyaphi manje, ukhishwe ingelosi kaNkulunkulu, akakhishwanga abantu, iyona emqaqa amaketanga ngesikhathi esejele, akakhishwanga abantu. Uyaphi manje? Uya emzini wale nkosikazi ekuthiwa uMaria, lo Maria owumaka John Mark. Now, uJohn Mark uyayazi i-persecution, uyazi la bethandazela uPetro, uyayazi lento azokhuluma ngayo uPetro, ayiyintsha kuyena. Lento azoqwashisa ngayo lamabandla wabhalelayo uPetro ukuthi ahambe ngokwesaba ivangeli abizwa kulona. uPetro akabhali nje ehamba nabanye abantu abanga-understand, kodwa uhamba nabantu lento ayibhalayo abayi-understandayo, ngoba kuthiwa wayekanye nababekhuleka laphayana, bekhulekela yena uPetro ukuthi akaphume lapha ejele ngesikhathi eboshiwe. So ngiyadlula lapho bazalwane. Now, nje ukuthi wayebabhalelelani laba bantu, wayesibhalelelani uPetro, awufuna ukusho njalo bangcwele, wayesibhalelelani uPetro thina esikhethile, le ncwadi ayibhalela, wayesibhalele noma wayebabhalela ukuba encourage. Angithi bayasafarisha labantu, wayebabhalela ukuthi bame baba banqobi in spite of the hostility. Phezu kwabo bonke lokho ababehlushwa ngabo nababebhekene nabo ngaleso sikhathi, ukuthi imani bangcwele, ngifuna ukusho njalo. Mhlawumbe i-persecution noma sikazi siyibone ukuhlushwa kwethu esinabo, nami ngifuna ukusho njalo bazalwane, ukuthi asimele noma ngeke kwalingana naloko kwakwenzeka kulabazalwane babebhalelwa ngaleso sikhathi, okwethu kungeke kulingane, kodwa ngifuna ukusho ukuthi asimele, kusanele, kusilingene, kungangathi asinikiwe ngaphezu kwamandla ethu ukuthi singakwazi ukuthi sinqotshelwe empilweni kona. So wayebabhalela lokho abazalwane ukuthi bame, singaqedi futhi, ebabhalela nalokho futhi ukuthi bangabi bitter, kungabi khona ikhathi la so rejecta khona uNkulunkulu, asingabi khona ikhathi la sothi kuyizeleze ukukhonza inkosi uJesu Kristu noma sibabili. Ngifuna ukusho njalo, ngelinye ilanga kokwenzeka sithi siyangena kuleli hholo sibe babili,
noma sibe bathathu. Kodwa lelo sosha noma lawo masosha amabili noma amathathu ukuhamba nawo ngaleso sikhathi, kofanele ukuthi nime, ningabi bitter, kungabi khona isikhathi la enisho khona ukuthi sengikhathele endleleni, sihamba ivangeli esabizwa kulona yiNkosi uJesu Kristu. Amen bangcwele. Nako okunye ayebabhalela kona, nanokuthi bamthembe uNkulunkulu. Singakhona isikhathi la bengezomthemba khona uNkulunkulu. Esinye sezathu leso ukuthi bahlale bemthemba uNkulunkulu, bangamreject uNkulunkulu, bazi bebhekile okugcina, bebhekile ukuthi iNkosi uJesu Kristu izobuya, bebheke lokho ukuthi sizihambi la emhlabeni, asihleli unomphela. Now that is a background ababebhalele yona uPetro eyayenza ukuthi athi mayibhala le ncwadi ayibhalele labantwana labantu noma lamabandla engithi mina we a part nathi yalawo mabandla ngoba sikhethile. La sifunde khona-ke bazalwane, la sikhona-ke ngicela niphindele amen. Laphana-ke into ekukhulunywa ngayo, kukhulunywa ukuthi isikhathi sisahamba, kuthiwe masiqaphele shini ngamanye amazwi, our thinking, ukucabanga kwethu akube yilokucabanga okuhambisana nohambo lwethu, akungaphumi ohambweni lethu ucabanga kwethu. Lapha kuverse 3 kuya kuverse 6 khona la uPetro lapho wayefundisa ngesalvation, ekhuluma ngesalvation ukuthi abantu ba-understand yisa kukaNkulunkulu ngoJesu. From verse 3 to verse 6 ukhuluma ngalo ukuthi abantu aba-understande kahle kahle salvation le, aba-understand ukusindisa kukaNkulunkulu esindisa ngoJesu. Fundisa ngaleyo manje ingena emqondweni leyo nto, uyabafundisa ukuthi mawufunda into uyayibamba ngomqondo. Angithi ingakho lento yevangeli ngiyekuhleke mina, ingakho lento yevangeli iwahlula ama-thinkers, iwahlula oprofesa, ibahlula abantu abafunde kakhulu understand ngoba bafuna ukuyi-analyze, bayi-assesse ngoba igcina la emqondweni kubona, ayidluli la emqondweni into yevangeli. Kanti into yevangeli ayigcini emqondweni, iyadlula emqondweni izongena enhliziyweni umuntu. Manje ingaki bafundi babe nemibuzo eminingi, bafuna ukuthi akwenzeki ukuthi kanjena, kwenzeka ukuthi bakhohlwe ukuthi asimamukeli ngomqondo, kepha ungena enhliziyweni. Manje angangena enhliziyweni ngoba bangama-thinkers bona. Now ukhuluma ngale nto uPetro ukuthi uma le salvation senizwile, aniyithathe le salvation ni-apply enkondweni zenu, imiqondo yenu. Ngamanye amazwi afuna ukuya la ukuthi imiqondo yenu ayibe NIV kuthiwa be alert and fully sober. Shuthi ngamanje is not sober, it's fully sober. Shuthi ngamanye amazwi mawuhamba neNkosi uJesu Kristu, mawuhamba nokuhamba, umqondo wakho mawube sober.
uzamanisa izwi likaNkulunkulu. Be sober. Ngize ngahleka mina ngathi uyabona mangabe usafika enkosini usakhulu, usemusha, usemncane. Khona ama-argument baba nawo. Enye argument ekatshwala. Akunankinga yini utshwala mawukhona. Ngoba yikho into ethi kunenkinga utshwala. Whereas ikhona into ethi kunenkinga utshwala eBhayibhelini. So mina nawe masisakhula kwesisikhathi asikafiki kulawo mavesi. Bakukhothele bona amavesi. uJesu washintsha iwayini, washintsha amanzi wayenza iwayini. Nonsense bazalwane leyo nto. Leyo nje there is nothing to do nokuthi utshwala right. Ngamphendula ngotshwala. Muphendule ngezwi lenkosi ukuthi utshwala kuzokwenza umqondo wakho ungabi sober. Uzogcina ungamuzi uNkulunkulu. Uzogcina udlule uNkulunkulu nokafuna ukwenze bomzalwane. Ngoba usalibele awukho sober minded. Now ukhuluma ngaleyo nto ukhithi. Uthi ngesikhathi sahamba asibe alert. Sibe sober minded. Angithi amavesi enwajwayele esiwajwayele bantwele. Mina ngiyayisaba yokujwayela amavesi esiwajwayele. Mina ngiyabona makwathi make wathi nje umfundisi la phambili vulani laphayana hayi amavesi esiwajwayele bazalwane. Engivele ngibone ukuthi awusengihlele eJerusalem. Yakwazi ukuhlala eJerusalem. Makathi nje amaze esiwajwayele ngivele ngibone ukuthi awusahlala eJerusalem engaze sophumane neJerusalem. Uzofanele uStefano ukuze siphume eJerusalem. Ngivele ngibone lokho nje ukuthi sase sijwayela manje kwakhona into esijwayelayo. Now emazweni esiwajwayeleke bazalwana ngikho la. Emazweni esiwajwayele laphayana kwabaseRoma chapter 12 verse 1 to 2. Uthi ngiyancenga bazalwane ngobubele kaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele. Uzofila-ke in the missing way ngiyangasale esikhulu. Ibe umnikelo ophilileyo ongcwele othandekayo. Angisazi-ke lapha ngasekugcineni khona kusalayo. Othandekayo uNkulunkulu kodwa engathi kunjalo. Bese ethi verse 2 ningalingisi lelizwe kepha niguqule ibenje emqondo yenu. Khuluma ngaleyo nto uPawulo ekuhambeni kwethu nenkosi uJesu Kristu. Kepha imiqondo yethu bangcwele ngesikhathi sisahamba ayiguqulwe. Imiqondo yethu ukuze yenze njani? Ihlolisise. Engathi ukhona ihlolisise. Ihlolisise okuyintando kaNkulunkulu. Kukhona amagama asalayo la. Khona kodwa asalayo la. Okuyintando kaNkulunkulu. So manje imiqondo yethu ayibe sober minded ngesikhathi sahamba ukuze sikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Uqale ngemzini. So ingakho-ke la uPetro ethi mayiboshwe. Ngiyakhumbula nje yabona nje abantu bangumsindo kanje. Futhi nawe wami awusekho soba bazalwane. Futhi ngamanye amazwi ukwenza lo ukwenza ukuthi ugule. Ungabi sentandweni kaNkulunkulu awusekho manje. Okunye ngicabanga nje okwenzeka daily la emgaqweni. Sengakhula bazalwane. So nami nganginjalo emgaqweni wami. Uyayazi
ngakhula sengimdala manje washo ubaba uMangi ngimlapha ngelingelelanga watshela lowo mntwana wathi uNsindane usenafile awu angikaze ngizwe muntu mina kusukunyama yakhe yashiphisidakala now sekukhulile bantwethu so ukukhula ngokweminyaka nokukhula enkosini ukwenza ukuthi udevelophe njalo njalo kuphela sengishayela lo ngapho selivule imirophoni ngithi ti kancane selivule imirophoni kodwa lozenzela okwakhe akakwenzi now ngoba angithi lokho kusho ukuthini nathi bazalwane imiqondo yethu kufanele ibe njalo masikhule enkosini ukhuluma ngaleyo nto verse 14 ukuthi silalele silingise izinkanuko asebona abantwana basenjalo now uyayifakaza futhi lento laphayana uPaul uPhilip chapter 4 verse 20 to 23 ngoba we need to remove our evil desires ngesikhathi singakabi abantwana bakaNkulunkulu sasinama hamba kwethu akwenza ukuthi remove evil desires ngoba akuwona wethu izinkanuko ezaqala sasingazi ngisho njalo izwi sesiyazi manje ngicela ke sibhekeni kwabaseEfeso chapter 4 verse 20 to 23 ekhuluma ngalento uApostle Paul kepha nina uma ke nimzwile thina sesimkhumulile umuntu waqala ongowenkambo yaqala asisaphili ngowenkambo yaqala funa kuvele lokho uzobuza omunye ukuthi yini ama-evil desires ama-evil desires yiko konke okwakuyise ulokhunjana uJesu angithi uyafika laphaya sebelambile sekulethwa ini izinkwe engaki ezofana sethi abawelele ngaphesheya right bawelela ngaphesheya nange
abafokhasi ezwini likaNkulunkulu kodwa baphethe ipeni elibovu bahambe bemanga njalo bathi hayi sibabonile abafundi bakho beza ukudla bekuza ngezandla ezingcolile kwa-Israyeli asikwenzi lokho ireligion kwa-Israyeli asikwenzi lokho asidli ngezandla ezingcolile useyabaphendula uJesu. Now mayibaphendula sekuphinde ubuyela kubafundi bakhe kuverse 17 kuya kuverse 23 usebuyela kubafundi bakhe same chapter la ngikhona usebuyela kubafundi bakhe uthi nana liqondi uthi nana liqondi le ndaba ngabe sayifunda yonke ngicela nje sifunde 7 angiqondile ukuthi konke ungaphandle okungena komuntu kungemngcolisi na ngokuba okungena enhliziyweni yakhe kodwa ngokuba akungeni enhliziyweni yakhe kodwa kungena esiswini kuphume ngaphandle kuhlambulule ukudla konke wayesethi okuphumayo kumuntu yilokho okumngcolisayo umuntu ngokuba ngaphakathi enhliziyweni yabantu kuphuma imicabango emibi ubufebe nokweba nokubulala nokuphinga nokufisa nokushinga nenkohliso nokungabi nanhloni neso elibi nokuhlambalaza nokuzindla nokuwula zonke lezo zinto zimbi zivela ngaphakathi zingcolisa. Now uJesu ukhuluma ngaleyo lokudla kwangcolisi ngoba kuyangena kukhulu kodwa okuphumayo enhliziyweni ungcolisa umuntu. Ngamanye amazwi izinkanuko zethu zaqala ukukhuluma ngazo uPeter lana yiloko kwakuphuma okwangalethi ukuthokoza kuNkulunkulu akufanele uma sesihamba nenkosi uJesu Kristu kuphinde kuphume okunjalo kuthini okuyizinkanuko zaqala. Amen bacela asiqhubeke kuverse 15 asibuyelele kuphela verse 15 angithi uthi ekuhambeni kwethu konke asibe ngcwele asibi ngcwele asizingcwelisi thina kepha siba ngcwele ngoba wasibizayo engcwele la kade kufunda khona ubaba uManzi ngesonto elidlule lapha kuverse 5 kuya kuverse 7 kuchapter 2 uthe mawube kini lo mqondo owawuKristu Jesu owathi enesimo soMkhulunkulu kepha akazange wasithobisa ngamanye amazwi wayengcwele wayenobungcwele manje ekuhambeni kwethu siyakhupha abazalwane siyakopela asenze ungaphandle kwalowo wasibizayo kodwa senza okufana nalowo wasibizayo sibe njenganaye ingakho kufanele sibuze intando yakhe ngaso sonke isikhathi asenze ngokwentando yethu ingakho kufanele sibe ngcwele naye asibi ngcwele kancane kepha sifuna ukuba ngcwele siya ekufaneni naye manje yakhuluma lensizwa yomjuda lensizwa yomjuda mayikhuluma izisho lapha kuverse 16 ithi ngokuba kulotshiwe
hayi ukuthi le nto engimshumayeza yona, hayi ukuthi la mazwi ngini-encourage ngawo bangcwele, hayi ukuthi la mazwi ngini-encourage ngawo bazalwane, hayi la mazwi ngini-encourage ngawo kula mabandla ayi-encourage ngawo ukuthi yinto esuke emqondweni wami. Cha, akuyona into esuke emqondweni wami. Kulotshiwe kule-Leviticus. Ngeke siwafunde wonke, kodwa-ke mhlawumbe ikhona engiyithandile. Kulotshiwe kule-Leviticus 11 verse 44 kuya verse 45. Kulotshiwe kule-Leviticus 19 verse 2. Kulotshiwe kule-Leviticus 20 verse 7. Kulotshiwe kule-Leviticus 20 verse 26. Angiphinde futhi. Kulotshiwe kule-Leviticus 11 verse 44 kuya 45. Kulotshiwe kule-Leviticus 19 verse 2. Kulotshiwe kule-Leviticus 20 verse 7. Kwasekulotshwa kule-Leviticus 20 verse 26. Hayi mina nsizwa yomJuda ukuthi le nto engiyikhulumayo engi-encourage ngayo isuka kumina as uPaul, ngoba ngisifundile iscript, ngifundile i-Old Testament njengomJuda. Ngiyayazi le nto ukuthi kufanele sibe ngcwele, ngokuba kulotshiwe kufanele sibe njalo. Ngiyamthanda u-20 to 26. Ngicela sinikele bangcwele. Leviticus 20 to 26. Ngicela siphuthume. Ngiwathanda wonke, kodwa ngivele ngabona uLeviticus 20:26 ngavele ngabona. Funda wena usitholile. Right, Leviticus 20 verse 26. Ngiyakuba ngcwele. Kusho uNkulunkulu, kusho iZikhalayo. Ngiyakuba ngcwele. Kuba mina Jehova ngingcwele. Bese ngiyayithanda-ke le part yesibili. Uthi ngilahlukanisile nabesizwe ngoba nina anibona abezizwe. Ngilahlukanisile nalezizwe ukuze nibe ngcwele. Hayi bazalwane, ngivele ngacabanga ngithi mina sisezweni elibi, singabafokazi, asibelongi kulona, kepha thina njengabangcwele uNkulunkulu usihlukanisile ezweni ngoba singcwele, sisezweni, wasikhipha wasisusa kulona izwe. Bakhethile uNkulunkulu, usikhethile nathi uNkulunkulu, singcwele sikulona lelizwe. Yingakho efuna ukuthi sibe ngcwele. Kulotshiwe lokho, akakususeli kuyena umpostoli uPetro, kodwa ukhuluma ngento esezwini likaNkulunkulu. Nasigijimele. Hawu Nkosi yami, yazi ukuthi umuntu mawula phambili isikhathi sishesha ngendlela esimanje. Siyashesha ngoba phambili. Asigijimeni-ke bazalwane. Ngoba isikhathi siyashesha. Uverse 16, uverse 17, uverse 17. Funda uverse 17 wena umfundi wami. Ukuhamba kwethu khona into akhulume ngayo umfundisi ngesonto edlule ngesikhathi ekhuluma nezinto ezimbili laphayana ukuthi sabelwe umusa ngokukholwa kuye, kepha futhi sabelwe ukuthi ebufokazini bethu noma sisekuhluphekile
sazi ukuthi lokhu kungokwesikhashana kuzodlula bantwana. Angigijime. Funda kahle verse 18. Kuthiwa asithengwanga nge-perishable things, izinto eziphelayo, izinto eziphelayo ezamanje, ezalesi sikhathi samanje. Shuthi kufanele sibe nokuqonda lokho ukuthi kahle kahle lo wasithenga akasithenganga nge-perishable things, izinto ezibuye ziphele zihambe zingabi khona. Ezobani futhi lezi zinto ezama-ancestors, ezawobani kushiwo njalo lapha verse 18, kuthiwa lezi zinto ezawoyihlo lezi ey'gubhayo. Shuthi ngamanye amazwi izinto zobaba mkhulu esasikholelwa kuzo noma esasikuzo zingezesikhashana ziyadlula. Funa sibe naleyo understanding. Kodwa ngimthandile uKing James. UKing James uvele wathi corruptible thing. Engathi ngiyayicabanga le nto, corruptible thing. Okusho kwavele kwakuklikha emqondweni wami ukuthi if it's a corruptible thing, shuthi kahle kahle lezi zinto esizifunayo thina esizilangazelele akuzona ezethu. Uma sizithatha lezi zinto sifuna ukuphila ngazo, we are corrupt. Ngoba owasibizayo akasinikanga lezi zinto. Ngavele ngayibona ngathi mina hayi injalo le ukuthi lezi zinto eziyigolide nesiliva zawo baba mkhulu zama-ancestors esingahlengwanga ngazo akuzona ezethu ngoba sasibiziwe emaphakadeni. Shuthi uma sifuna lezi zinto sizithatha thina singafuni yena, thina we are corrupt. Amen bantwana. Asiqhubekeni. Ngeke ngisaya kuHezekiya ngoba uHezekiya ukhuluma ngayo le ndaba. Asiyeni uHezekiya 7, asiyeni Hezekiya 7 verse 19. Muze uNkulunkulu ekhala ezweni sakhe, ekhala uHezekiya chapter 7 verse 19. Usufikile wena, usufikile la. Sokubi ba. Shuthi la uNkulunkulu uyamthuma uHezekiya. Batshele ukuthi kwaleyo siliva, kwalelo golide labo bakuphonse ezitaladini ngoba kusho lutho. Ngosuku lokuphela akusho lutho uNkulunkulu lo. Na kanjalo nathina bangcwele. Uma sahamba nale Nkosi yamakhosi, lokhu kuyizeleze kuthina. Akudingi ukuthi sikubambe. Verse 19. Woza verse 19. Bengithi njalo. Kodwa sithengwanga ngalezi. Imikondo yethu ayikhumbule lokho ukuthi thina sihlengwe ngani. Sihlengwe ngegazi elinqabileyo likaKristu Jesu. Ungathi lewu ngoba
sibusa kanye naye inkosi uJesu Kristu. Igazi lakhe ngizengakhumbula ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu ekhipha abantwana bakwa-Israyeli sihlekwe ngalelo gazi bangcwele. Masikhumbule lokho ekuhambeni kwethu ukuthi sihlekwe ngalelo gazi. Olewundlu owaziwa phakade izwe lingakasekelwa, kepha wabonakala ngezikhathi owaziwa phakade izwe lingakasekelwa, owaziwa izwe lingakasekelwa, hayi ukuthi osihlengayo uhambe manje, owasemaphakadeni, uyo wadala izulu nomhlaba. Uverse 3 ngimfunayo uthi uverse 3 konke to understand ukuthi lo sihlengayo konke kwavela ngani. Shuthi ngamanye amazwi sisiza ngoJesu kuNkulunkulu. Hayi, yayizwe insindiso yashona phansi. I understand insindiso yashona kwi-lower level. Siza ngoJesu kuNkulunkulu. Nansi insindiso. Why siza ngoJesu kuNkulunkulu? Ngoba konke kudalelwe kuye, konke kudalwe nguye. Manje angilazi elinye ivangeli, angiyazi enye inkolo, angiyazi elinye ivangeli elingenayo inkosi uJesu Kristu, ngoba wayekhona ekuqaleni. Liphinde lapha ku-second part laphayana la kufunde khona ukuthi verse 20 ukuthi akagcinanga ukuthi waziwe emaphakadeni izwe lingakasekelwa, kodwa waphinde wabonakala ngesikhathi, waba umuntu ebantwini. Umuntu ebantwini. Shuthi ngamanye amazwi sihlengwe ngayo, usihlelele before. Asibe naleyo understanding ukuthi wayekhona emaphakadeni. Usasihlelele lo muntu ukuthi noma ngabe kuthiwa ikuphi okuhlangana nayo, esihlangana nayo uyasinqobela usuku nosuku. Ngicela uverse 1 olandelayo, verse 21. John 1 verse 14 ivangeli. Angasebalekela ukuvula lelo verse emgcwabeni, ivesi lasemgcwabeni. So John 1 verse 14. Asigijime verse 22. Elikholwa nguNkulunkulu ngaye angusa wafileyo nowamnika inkazimulo. Ithemba now,
uma kwenzeka utholakala ukuthi ungamkhonzi uNkulunkulu, mawusufile uthola ukuthi uNkulunkulu ukhona, uyamkhonza nomuntu uNkulunkulu. There is no hope kuNkulunkulu, alikho ithemba kuNkulunkulu kulowo muntu. Kahle kahle usebenzisa, angazi abantu bacabanga kanjani, usebenzisa uNkulunkulu njengethuluzi lakhe akusebenzisayo lokufuna ahambe lokho la ukuthi kuyangeneka la ngisebenzisa wena. Ayikho leyo. Sikhuluma ngethemba, isiqiniseko kuNkulunkulu, ube nethemba kuyena uNkulunkulu. Ngiyamangala nabanye basazobona ngane zethu ziyalizwa izwi likaNkulunkulu lashumayela. Bashumayela izwi likaNkulunkulu, bashumayela obani? Ziphume mase siphumile la phume nje enkosini bese ziyongena kwabanye uNkulunkulu abangelona ithemba. Njengoba ngishilo ukuthi siza kuJesu, siza kuNkulunkulu ngoJesu, befuna ukuza kuNkulunkulu ngokungayena uJesu. So angazi kade ngibona nje lapho unkosikazi ekhombisa omunye umntwana esasinayo la ebandleni. Ngize ngathi mina hayi angingazenzi mhlawumbe eyenziwayo content akulona iqiniso. Ngoba ngiyekubona le ndoda le khona lo mfana lo oyi-comedian othanda ukuthatha ukudla kwabantu lapha ku-TikTok athi wenza i-content ngayibamba lapho azadla ukudla kwabantu but uyi-comedian-ke ngiya-understand. Ngathi mhlawumbe wenza i-content unyazi lwethu ngathi mina hayi i-content bambongela abanye bathi hawu zakufanele impela ezonyazi lwezulu ubona lapha kuma-social media. Ngathi mina liphi ithembe luNkulunkulu elashunyayelwa. So ngifuna ukuthi kube khona naleyo nto ekuhambeni kwethu, ekukhuleni kwethu, ekusukeni la ukuthi alikho elinye ithemba ngaphandle kukaNkulunkulu, futhi siza ngoJesu kuNkulunkulu. oNkulunkulu babantu. Asele verse 22. uNkulunkulu uthi masithandane njengabazalwane singazenzisi. Khuluma ngenkonzo enkulu, inkonzo enkulu esangidlula nayo. Ngesikhathi ngisanda kuqala nje ukukholwa, kwakunalento kumina yokuthi as I grow up, I understand ukuthi izwi likaNkulunkulu alishumayezi ibandla, lishumayeza lo oshumayelayo nebandla. Now ingakho ngithi mina kusanenkonzo esangifuna ukuthi ngikuthande
wakithi udadewethu nangaphezulu kwalokho, ngoba nenkosi uJesu Kristu imthanda kanjalo. Ekuhambeni kwami akube naleyo nto yokumnakekela nokunakekelana nothando engilivezayo. Qedela athi kuverse 23, hlale phansi. Senizelwe kabusha, ungangembewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo neliphilayo likaNkulunkulu. Yebo, sesizelwe ngezwi likaNkulunkulu. Sizelwe ngezwi eliphilileyo kaNkulunkulu. Nanti izwi likaNkulunkulu eliphilileyo esilizwayo. Sesilizwile izwi likaNkulunkulu, sesizelwe ngalo. Imbewu, izwi likaNkulunkulu selitshalekile ngaphakathi. Imbewu lizokwakha, lizothela izithelo. Izwi likaNkulunkulu eliyimbewu sesizalwe ngalo. Asikwazi ukuthi sesizalwe kabusha siphinde sife. Ukuphila kwethu kungukuphila okunguna phakade, ngoba uNkulunkulu ophilayo ukithi ngaphakathi. Amen bacela. Qedela verse 24. Kodwa ukuphila kwethu kuwukuphila okungunaphakade. The Spirit singaphakathi kuthina siphila kithi. Asizofana notshani obuzobuna nje kuphela. Ungahamba lo mzimba uphela ubune njengotshani namafulawa. Kepha soqhubeka siphila ukuphila kwethu ngoba uNkulunkulu uphila ngaphakathi kithini. Now, ilokho bazalwane as-encourage ngakho umpostoli uPawulu, umpostoli uPetro, ukuthi sifanele sihambe ngalo. Uzasho athi, yilo lelo izwi levangeli elashunyelwa kimi. Ngisho njalo bazalwane nami, ngithi yilo lelo izwi levangeli elishunyelwa kithi, ukuthi sihambe ngokumesaba uNkulunkulu, simqonde ngezikhathi zonke. Ekuhambeni kwethu siphakamise ukukhulu kukaNkulunkulu ngazo zonke izikhathi. Ngicela omunye asivele.